Usakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokusithini izinto, amavasha abahlosile bathi usokhuluza ugogo bewe. Sakhuleka kunina abakhulu, ayikhona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje itsizwa simbiza ngonduna kanjaba. Ayikhona yasuke yahlala, impungu sihlebelela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isisa kithi siyakhala, sekhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga. Impungu ngayishikelela phansi. Ninobodlungwane kandaba udlungwane lombelebele olwadlunga emanxulumeni kwaze kwasamanxulume esibekelana. Ninobani odume ehlezi kamenzi ngiyimpunga yesinta ake ngikhuleke umhlaba wonke. Nasendaweni zonke la kuhamba kufinyelele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Mawukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfokambanjwa ukhathile. Ngumshana wakwaNgcobo ofuze fulele. Omashiya amahlangathi azoshumayela umzukulu kaMdumo ozalwa uThumbula Tshatatsha uTshatatsha azalwa uPheshe uPheshe azalwa uMaguyane uMaguyane azalwa uVaphi uVaphi azalwa uNokhonjo. Insizwa zingibiza ngonduna kandaba uNtombisi yamncumela insizwa zamkhombiswana esinene saphuma ehlathini ekseni ngovuzi savuthula ngoba sigcwele amabethe. Ngikholwe likholwa ngenhliziyo engalibhana kancane esontweni ugqamgqama umsathe enkakane lakha lathi ngihamba lithese lo sithe lathi ngahamba. Ngumjabulelo ngumamatheka komngakhe ngoba njalo memamatheka ukuthi faca. Umuthi wentombi ezithi zingabuka kuhluma ihlahla sothando ngaphakathi enhlizweni ixega isimilo maqede ezikhohla amasokazo. Inqawe eshunqulwazi ezinye inqawe eshunqa intuthu. Inkunzi ekhonya ishaya ishoba. Zibongele phansi edla nazo maqede ezihlaba isinyelele. Unyama nambana kwabazondi iqiniso. Fokakhoza baba. Uyangizwa kodwa ukuthi ngizisho kanjani? Engithanda ekugcineni. Ekugcineni La uthi unyama mbana. Unyama nambana. Unyama nambana. Kwabazondi iqiniso. Hayi. Asishare, asishare. Awusike share. Ngaziphiwa insizwa. Ngaziphiwa insizwa izovela la kuma comment. Kuma comment. Ngaziphiwa insizwa. Nazo lezi nqawe eshunqulwazi ezinye inqawe eshunqa intuthu yeah. Anganiphela manje bayangetha ababukeli bempunga yesintu ngezigameko namagalelo kanti ikhula ngegameko phela namagalelo anginawo ingqungqulo eyashaya amaphiko phezulu emphelandaba sayilandela ezinye ingqungqulo manje nami ngeke ngiphe hayi uyabona izigameko phela izo ivele sikhula ngazo kunjalo sinjena nje simitwayitwa yabona nje kuthiwa umuthi wentombi ezithi zingawubuka kuhluma ihlahla sothando ngaphakathi enhlizweni kuxega isimilo sikhohla amasokazi kusho ukuthi mina mfowakhozi yabona high school engangifunda kuyona bayazi abaningi ngoba khona la esasifunda nabo kunjalo umuntu eqhaqhazela afika azocela uma kwangibona ngimene intombi yakhe azocela athi awuyacela bahle ungayisheli iyeke ayeza azocela athi ngicela uyiyeke ngithi hayi ngiyisheli bengiyithuma wangikhumbuza yabona kunenduku engangayithola kugogo bathini awu manje isalukwazi sendoda isalukwazi ngizosibamba nisitshele isalukwazi sendoda sizosizingela mina niyakusola ukuthi ngithenga izosibamba wesalukwazi sendoda ngizokubamba uyazi wena ukuthi yini ongikweletayo ngifanga bekade wavela la salukwazi sendoda ngathi uyazi isivume ngoba ngiyazi ukuthi sithatha ukuthi wena ufika nini la siyazi ukuthi sasivumelene ngokuthi isona sizoqala la bese nami ngihambe ngiyakusola uyakusola manje uthi indaba esalukwazi sendoda wesalukwazi sendoda uyazi ngiyakutshela kunentombi engangiyifuna awu madoda ayizaveleni ngalivala ibhilidi ngangaziwa nje ukuthi hayi usefikileke lo mfana hawo ngalivala ibhilidi madoda mfokakhoza Nkosi yami asibabingelele mfowethu ababukeli ngiyazi ukuthi vele sesibabulisile kodwa ngesizathu sokuthi usuku nosuku ichannel kuba khona umuntu omusha nje angifuni ukuthi asale angazi ukuthi umfowakhoza usebenza kanjani uyahlola uzomuzwe ekhuluma kuze noma esekushayela inkulumo yakhe ingabinde ibe mfishane sazi ukuthi luphi usiza lidinga umkhulu ukhoza ulapha empangeni uyahlola ekuhloleni kwakhe phinde futhi elekelele ngemithi
anginaso isiphiwo sokulapha isikhumba angiphiwanga ukulapha isikhumba ukuthi umuntu uyabonaka ukuthi ugula la mina ngikwazi kakhulu ukulapha nje umoya phandle kweyimbiza ke kodwa igazi ke phela liyalapheka ukuthi ligijime nginasi leso siphiwo ke sokulapha igazi ukuthi igazi ligijime uthandeke inhlahla ivuleke nginaleso siphiwo leso igazi lakho nje ungaba nyamanambana ngoba manje uzoba nyamanambana kanti awukhulumi ngisho iqiniso uyabo kungcono ube nyamanambana kanti ungoba abantu bekuzondela iqiniso uyabo ukulapha nje izinto ezikanjalo ngiyakwazi ukuze nabantu abanenkinga ke emakhaya ngiyakwazi ukubethela abantu ngiyabaqinisa abantu ngiyabaqinisa abantu abanamabhizinisi ngiyakwazi ukubalekelela iwathinta lapho kumfukakhoza umuthi abantu abanamabhizinisi uyakwazi ukubalekelela hayibo ngizocela mfukakhoza ukuthi mhlawumbe ungangibuki kabi kweminye imibuzo engizoyibuza ngiyibhekise kuwena ngizobe ngiyibhekisa kuwena ngesizathu sokuthi ngifisa umbukelo wempunga yesintu acaciseleke yabona mfukakhoza nje ubukhuluma ngokuthi naba namabhizinisi uyabalekelela ukuthi amabhizinisi aphakame kanti kuyakubalula futhi ukuthi izilwane uyazigaya onjalo uma ugaya izilwane usuke usebenzisa zona izilwane ngoba usebenzisa izicubu zazo kwesinye isikhathi kuyenzeka sivuke ngomoya senze leyo wezwa lona kunjalo omunye umuntu njengami elakhe ithongo ngeke liyithande into enjalo uyangizwa ukuthi ngithini kunjalo ngoba mina mfukakhoza ngisho amakhambi nje ahlambulukile kufanele ngicele uma ngizowasebenzisa ngoba bathi angime lamadoda lawa athi angime bese ekunikeza indlela yokuthi ukwazi phela mina mfowethu umuthi ngangiwuthanda wena mfukakhoza ingako ngicela kwesisikhathi kuyenzeka nje ngizwe nje egazini lami ngathi ngake ngosika impande ethile ngizigezele nje uyigeze mangifika ngiqale ngiguqe ekucala ngithi mafuza amakhulu na impande la hambe ngayoyilanda ngithi nginalento yokuthi laba abathi angimi laba bakangcobo abakwaNgcobo laba bakambanja bona bazithandela amakhubala uyabona lona kusho ukuthi ilapho kusuke sekuthiwa khona ubangwazidalwa idalwa ke kubele uyiqondise ngendlela ethile iyakhona ngendlela efanele kodwa kasikho lapho nangu umuntu umfukakhoza uyasizwa sikhuluma la uyakuzwa futhi uchaza nangokusebenzisa izilwane abone ubungozi kungathi abukho ngoba kushuthi akanaso isilwane esiphilayo esizogcina senza izinto ezonakele la egcekeni Nkosi yami akuze ukhuluma ngezinto ezifakwa amafutha izigubhu kanjalo uyabona impondo kanjalo uyabona lona Nkosi yami zonke lezo zinto mina ngiyimpunga yesintu ngazi ukuthi izinto mina ezingaqondile lezo uyezwa lona kunjalo ngenkathi ke manje umuntu esekuza uchaza mfukakhoza abeseba nothando uyabona mhlawumbe itafula lakhe lihamba kancane ibhizinisi lakhe lihamba kancane ngesizathu sokuthi uthanda izinto bese asuka ahamba enkanini ahamba ekoyifuna lento yokuphakamisa enamafutha ezilwane kwesinye isikhathi mhlamba sithole leso silwane okwesinye isikhathi asithole leso sithwalo uyabona lo leso spoki leso sombooster umbuzo wami ke mfukakhoza ngoba ngifuna manje ukuya kulabantu laba abathanda izinto ngifuna ukusiza bona kakhulu ngalomfanekiso oqoshiwe onjani mfukakhoza umuntu okungamvuma ukuthi ahambe ayekolanda leyo nto yakhe eyimkhuba lombuzo mbukelo wempunga yesintu TV okanye lomfanekiso oqoshiwe ngifuna ukusiza labo bantu abathanda izinto ukuze umuntu engezuba nothando ahamba ayolanda into ngemali enkulu bese ifika ingasebenzi ngoba kade engaziqondi yena okuthi lento mina ngifanele yini yabona nje mina mina mangathiwa mhlambe ngisebenzisa lezi zinto mhlambe ngavele ngife mhlambe futhi uma zikuvuma ukuthi usucela ukuyisebenzisa mhlawumbe ungathenga ngisho ibhanoyi ngeke nomfukakhoza ngikwazi ukuzicelela zona ngoba hayi
indlela abantu abadala abangembatha ngayo ihlukile nokuthi akufanele ngenze into wenza into enjalo phela kubalekile ukuthi uma umuntu uziqonde wena ukuthi abantu abakuwena nabawukhiye kuwena abanje kodwa ke sihambe siye lapho ukuthi umuntu ofanelwe ilezi zinto uthatha isilwane uthatha into enamafutha uthatha isigubhu umuntu onjani khehla umuntu othatha lezi zinto okokuqala kunomuntu ofike engifonele mina ethi ithatha isikhathi esingakanani leyo nto busu uyabuza ukwenzani ukufaka imali angishiye kanjalo bese kuba nomuntu othi ifaka malini ngifuna into efaka ama-million angishiye kanjalo ke bese ngizempendulweni ngithi lento ithathwa umuntu oyi-hard worker uyabo umuntu okwazi ukusebenza kanzima esebenzele ukuthi umnotho awukhule kuphina esibayeni awukhule kuphina ebank kunomuntu ngicela ungene emadeni impunga yesintu iyi-hard worker kodwa abantu bayo abazifuni izinto ezibheke eceleni wena mhlawumbe umuntu mekuthiwa uyafika esigodlweni uzothatha lento uyaqala ngokumhlolela noma uvela umnike umqhathe nethongo lakhe ngiyamhlolela kodwa futhi khona indlela uma sesibona ake ngithi izinto zakhe ayihambi kahle ngenxa yokuthi ushawa emndenini ushawa imbangi zakho mina kanti manje sengiyinyanga mina sengizokunika manje into yokuthi akwenzeke noma yini kulabo abantu abazimbangi zakho ngizokunika zona ke lezi zinto lezi ngenxa yokuthi vele ushawa abantu abazokwenza ishuthi nje abantu ocomputer nabo bahlezi bekubhitha ngaso sonke isikhathi sengizokuhlanganisela la ke manje ukuthi hayi awukufike nawe ubabhitha mhlawumbe umthandaze yabo mina kunabantu abavele ethi umuntu umuntu othile usephumule uyabo hayi ukuthi le nto leyo ngisuke angibiza igama lamuntu uma wenza lento khona okubiza igama lomuntu khona ukuthi ungalibiza igama lo mina ngibiza igama lamuntu uma ngenza into ngoba amabutho usukucupha usukucupha ebese uba nento ke yokudonsa ukuthi abantu abayeze phela bezothenga kodwa khehla ake ngikusho lokho yabona ke ngikale nje kusukela ngo2010 akekho umuntu onesigubhu esihlale simfakela imillion njalo ngenyanga kuzoba u2023 akekho esimfakela imillion within 3 days 7 days 3 months ayikho leyo nto leyo isigubhu noma ngathi uhamba uthatha siphi isithwalo sibuka wena kuya ngawe ukuthi ucapable kangakanani ekusebenzeleni umnotho wakho ubuzwa abantu asethi yangihla 20k inyanga yangihla 10k yangihla 5k ingoba yena wafela wathatha imali yokugcina wayothatha umkhumiso ngakala kanjalo wathatha umkhumiso kunjengomkhumiso kanti noma iziko lemfuyo wanika imbuzi eyodwa noma kukho ngisho imbuzi uyahamba nje uyothenga umkhumiso uzokhumisani uzoshisana lapha esibayeni uthi nali iziko abantu abadala seliyasebenza lutho abantu bavele bazukuthi ke uma uyothatha lento izofaka imali within 7 days kodwa ingekho into yokusebenza efaka imali kumuntu ke khehlo ukuthi unayo yonke equipment mhlawumbe unogandaganda uyabo unama-TLB unayo yonke into vele une equipment uyabo yokusebenza umnikeze into bethi abantu eSouth Africa kuyazi kuphilwa kanjani kunomuntu ke wakwangifonela kade ngisho njalo ngithe eSouth Africa abantu bayazi kuphilwa kanjani wathi anginawo nomuthi ukuthi eSouth Africa nje ingababikho into engizoyihambisa phambili ngathi hayi kuba nje ufanda find inhlahla mkhulu ufanda find kuyenzeka iqondane ngqo kuyenzeka futhi hey ngibheke le inhlahla ngoba zintathu phela izinto zenhlahla obona ngazi ukuthi inhlahla unayo uma kunenduku esebenzisayo amaphupho kunjani okulandelayo ukuthandwa abantu mina akekho umuntu onginyanyayo yabo ngisho nala mphelandaba ngifika
akekho umuntu ongathi nje ngiyamnyanya lo abantu becommentele bethi hey lo muntu lo yabo okwesithatha imali uma ke abantu sebahambela kakhulu imali sebe umuntu uvele ethi angisizakalanga kodwa ingoba ubheka imali kakhulu ukuthi ngangihamba ngalanda isithwalo asifaka imali akababheka ukuthi abantu bakhuluma bathini akawabheka amaphupha akhe amise endleleni yani naye imali usho ukuthi usuka yoqola inyanga lo muntu mfoka khoza asikubeke futhi lokho ukuthi babukeli bempunga yesintu ukhona umuntu othola ukuthi angahamba ayolanda into ebheke eceleni ifika imsize kuwena mfoka khoza asibhekile eceleni lezinto mina ngithi sibheke eceleni ngoba kumina sibheke eceleni njenganezigubhu impondo zonke lezo zinto hayi ukuthi ngixabana nani banikazi bazi ngikhulumela mina zinhle kunina enizenzayo ngoba nasemathongweni enu zinhle kakhulu mina zimbi kumina ngoba nasemathongweni nami zimbi kunjalo awukwazi ukuthi uzohamba uyolanda uphondo abantu bakho bengasifuni impondo imali yakho izonqamba ngisho ukuthi unawo umsebenzi onawo ngeke wena zikusize ngoba zizobulawa yibona labantu bakho kunjalo ingakho kubalekile ukuthi uzazi wena njenganomuntu uziqonde ukuthi wena uhlobo luni abantu abakuwena babantu abanjani abathanda ini abangayithandi ini ukuze uzokwenza leyo nto yazi kunabantu abangasenawo amathongo asaqhela kubona ngesizathu sokuthi basuka kwinyathuko yawo nje bahamba ngenyathuko yabo umuntu wafuna ukuthi agibele imoto ezinkulu emva kwaloko wabe sehamba ngenyathuko abantu abadala bangamyalelanga ngayo yamcebisa yamphakamisa kodwa usababaza lona ithongo udidisa abantu ke ngoba thina siyakubona nje thina ukuthi hayi lo mina khehla kunjenga mina ithongo ngiyakholelwa kulo ushembu unyazi lwezulu ngiyakholelwa kulo induku ngiyakholelwa kuyo yabona nje enye insizwe engitshela ngayo ngithi uma ngikhuluma ngithi kodwa Banjiru ngenzani le ndoda yangitshela ukuthi ngo2023 igama lakho lizobhalwa emkhathini ngaqala ngaphiwa ifoni ngonyaka odlule kulonyaka lo yamalini ifoni ayo 11000 nansi hayi ngiyayibona le foni ayo 11 ngayiphiwe yabo so kuthe kulonyaka iMaster 323 yaba nenkinga ngabona ukuthi hayi ake ngiyeke kancane kodwa imoto eyikhona lapha ekhaya so 2023 le ndoda ingase ngihlangana nempunga yesintu live TikTok yathi icela izongi-interviewa kwi-channel yayo enkulu kunjalo ngase ngiyaphuma ngathi hey yasi phela kwenzeke kanje wathi ngasho ngena la ibhodweni awumadaba so ngiza la vele ngiyafutha ngiza la nje ngiyafutha ngizothi hey kazi impunga izongibuzana impunga ngoba lezi zinto khehla fanele ube sharp naso limini umuntu uma nje uzazi ukuthi mina ungangibuka yabonga usinokwanyana ngihamba ngenze hayi kodwa akunika ukukhuluma ayolimini engisharp mina ngengixakethe umuntu obhidela ithenda yokukhuluma nomuntu ngiyethenda ethi ubuye ngayitholanga mina ngeke ngayibuyi nethenda mina sengihlale phansi kwathi impunga yesinto ekhipha amathenda awumadoda hayi ngeke mina phela wona mfoka khoza uthembe nento zakho yena usuke ngenazi izinto azithembe bekhona ngoba makhosi omlomo omnandi ngale nje kweyilwane cha phela abantu abaningi bayathandaza kuphela bakholele kuthandazeni kuphela booster phela yithi ukugeza hayi ukuthi uyozusebenzisa izilwane yabo ngoba lokho kuzokufaka ehlathini usiwazi ukuthi into ethile ifaka imali yawo nje kunabantu evele ethi ngakhipha u3000 ngoba ngingenayo imali kaKhisimusi engani u3000 phela unawo ethi umuntu ngizokhipha u5000 ngoba nginayo imali ngiyenyangeni nginikeze 5000 ngoba nginayo imali yokufaka ingane esikoleni engani unawo 5000 nje ngokufaka ingane esikoleni mfoka khoza asingawageqa magula ngifuna ke manje ukuthi uphethe mne wethu baba uphethe ngani na uphethe 1 ngokululeka abantu kuqala ngokuhamba bayothatha izinto ezisheshayo nezenza impilo isheshe bese uphinde futhi ubalulekeke ngokuthi enkanini mhlawumbe zikhona yini izinto ezingenabo ubungozi
abangafika bazozithola zibalekelele kunjalo. Ake siqalelana ekushesheni khehla. Abantu akeliphume lolulimi lwezinto ezisheshayo. Angiluthandi mina. Ngiyeke ngilunqabe ukuthi ethi umuntu ngifuna into esheshayo. Khona wakwangena si live ku TikTok wathi anginayo into esheshayo anginayo. Yabona ngitshela ukuthi 2021 ngaya kwenye indoda yathi ngo2023 uyazi lento ngeke ngayiprove omunye ubhuti 22 unyaka wokwakho ngeke ngayiprove omunye ubhuti lonto kodwa akuthi benginenayo imali bengilala ngadlile bengisebenza kodwa umsebenzi wami uphakame kakhulu ngokuthi le ndoda yangitshe 2023 khonto ezokwenzeka kwena igama lakho lizothi sengifikela umsebenzi wami waphakama kakhulu hayi ukuthi nginemali ngufafabulani ngoba ufafabulani umubuze inyanga ukuthi yini ufafabulani inyanga engenamoto engaqoki kahle engenawo umuzo uyena fafabulani ke lo kodwa mase kuziwe khubaleni khohla ngena ufafabulani mina ngeke ngize ngibizwe futhi escaping ngithiwa ngihlule ukusiza umuntu uyabo so lezi zinto zokuthi kuyashesha abantu akabephume lapho umuntu akakephume ethi nginayo into ethile engifuna ukuyenza kuyahlukana ke kunemali ezongingenela ngifuna ukwenza into ethile ngayo kunemali ekhona ngifuna ukwenza into ethile ngayo kuba nje kanjalo kunento ebusiness ibusiness kusulenza ngemali ukuthi kunemali engizoqala ngayo ibusiness kunemali ezongena ngiqala ibusiness kunemali ekhona ngifuna ukwenza ibusiness nginebusiness kuba nje kanje noma nginebusiness elawa sesiyahlola ukuthi la luwiswa nje yini lelo business lelo ebese sizokhuluma ngezinto nje ezingenabo ubungozi nginazo izinto ezingenabo ubungozi kodwa yize mina ngingakholelwe ekuthenini izinto enginazo zinobungozi ngomuntu engisuke ngingamhlolelanga ukuthi into yakhe iyahambisana nethongo engizomenzela yona sekubungozi ke lokho kodwa nginazi ihlahla nje ihlahla nje impande nje ezimhlophe nezibomvu ezifika ngempela ziqhumisa inhlahla kumuntu ngale kokufaka izithambo nezifutha eyifika iqhumisa inhlahla kumuntu bukelwe impunga yesintu TV asingawageqa amagula ngoba simuke sumzila umfokakhoza ewageqa amagula ngendlela asebenza ngayo ephindeluleka abantu laba bathi bathanda kakhulu izinto ezisheshayo kunjalo mina ke bayazi abaningi siyaxabana umuntu uma sizothi silungisa into ethile naye bese azongitshela ukuthi angutholi ke manje umsebenzi nake ibusiness manje aniphakama umbuzo ngimbuza wona ngithi manake njengoba wena wawungabonganga ethongweni la kwemuka usuyahamba uyakobonga usufuna manje nje ukwenza umsebenzi ufuna ithoko manje libuyisinto zakho hey khehla yabona mina uyobamba inkunzi ngifuna ukukutshela yabona lezi zinto zazo kuyemsamo yabona kuyemsamo umuntu uvele yemsamo ngoba elindele imali yabona khehla mina ngizokutshela ngake ngenza mina umsebenzi kagogo nomkhulu itiye hawu ngathi kwathiwa kunemali okumele uyiclaim u17,000 awu ngathi ngase ngivele nje ngiyoshisa nje ikhandlela ngatshela ugazi okuyena obhekelela izinto engathi mzala asambeni lapha ngizothenga nje amaswidi nani ngihanyise emsamo ngithi hayi emva kokwenza itiye leli gogo khona imali engiyitholile ngiyabonga ukuthi nisheshe naphendula akufani ke baningi abenzayo nasekhaya kodwa abanayo inhlahla yokuthi kuvele kungena imali yabo uclaim imali ngake ngenzela nodadewethu owashona ngimenzela umsebenzi nakhona futhi ngavele ngathi ngithi nje kwavela ukuthi hayi woza kuno 4,000 okumele uthole kanje ngoba kunomunye umbhemu odayisa imoto ngijwalene kakhulu naye uvele ethi uma ngimtholela iclient kunemali ke azonginikeza wona kwavela kwafika ama client awu2 ngathi mina nikhulumeni nale ndoda usegoli lo mbhemu wafika wathi bavele bayithola imoto wanginikeza u4,000 ngathi idlozi liyaphendula mina ke kuma ngithinta into ayimali ke khona hayi ngikho ngiyangiqala lezi zinto zibe u3 amaphupho ukuthandwa abantu imali kodwa ayiveli iqhamuka imali nje izongena endlini izongena ebank ebese ngikhuluma khehla ukuphakanyiswa inyanga kukhona kodwa uphakami ngoba nakho ulindele ukuthi wena imali sizovela ingenele uyaphakama bese uyasebenza ngemali esephaketheni khathi ungibiza lana kwase kufanele ngiye kuleya ndoda ngiyothi anginayo imali yokugibela ngize la ayikho lonto le mina ngase muthi izinto zami manje ayihamba kahle kukhona uma ufuna ukwazi kahle woza sihlale phansi sikhulume
Buka lo mpunga yesintu TV, ngiyacela ukuthi uthathe lo mfanekiso oqoshiwe udlulisele kwabanye ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu bese siyaqhubeka subscribe ku channel yethu enkulu impunga yesintu TV. Akuthi phela makuphela uJanuary sesiku 90,000 bese kuthi makuphela uMarch sesiku 100,000. Nawe kongaka subscribe ngiyacela ukuthi usubscribe ku channel yethu enkulu impunga yesintu TV. Akumoshi data kodwa kukuzibophezela ukuthi impunga yesintu TV makukhona imfanekiso eqoshiwe ngenayo ube uqala ukuthi ukwazi ukuthi ubone. Ake sithi ke nje impunga What was that?